Sanibona taxi industry, taxi operators, taxi drivers. Ngiya-understand ama-taxi taxi drivers because hey kubuhlungu kwenu. Ake ngibuze lapha eHarding but futhi bengazi ukuthi lokhu kuzokwenzeka. Ngavele ngakubona naseMarabastad ePitoli. Futhi ngiqaphelile mangiseThekwini ukuthi kwenzakalani emizileni yama-taxi. And then siyakhona ukubona izinto ezisobala. Ngathi mina ama-Nigeria abengeke agcwale ayaluza akhululeke kanje emzileni wama-taxi ase-Durban City if ama-taxi operator abengasebenzisani nama-Nigeria ukudayisa iy'ngane zabo zamantombazane kuma-foreigner nokudlisa iy'ngane zabo ama-drugs. Abekho-ke abantu emhlabeni abaziwula njengathi ngoba ngeke uze ukubone emazweni ngisho ubona labantu abadayisela ezingane ama-drugs besizwa yini ezabo abazipha ama-drugs. Kunibeka ni abantu abanjani esizweni nina as taxi industry mase abantu kodwa futhi nakuqala kudala lokho nibulala abantu bakini ukuphumelela abezizwe. Nizizwa ninjani? Nilwela yini imali yokuthi nikwazi ukubhadala ama-taxi nizoba nayo kwalesikhashana lesi kodwa izwe lona liyahamba and nina maningalilweli izwe kwanina lokho eninakho kwamanje yebo kuzoba khona kwamanje kodwa angeke kulast isikhathi eside because labantu bathatha kwasani futhi baningi kakhulu kunamaZulu kune-taxi industry, so bevele sebewathengile ama-taxi operator amaningi bevele sebenama-taxi kwi-industry. So umbuzo isekutheni manikhala ngemashi eyosuku olulodwa nithengiwe ya-sell out namadoda amadala abadayisa abantu abangenanembeza. Yayingcono le industry ngekathi yayisara namakholwa ayenobuntu. Abanye abantu ubuntu anabo into ebuhlungu ngalokho uze abe ngcono umuntu oyikholwa unobuntu akwazi umcamangela omunye umuntu. Yabona lento le? So anisakwazi ukubona ukuthi la kulwelwa isizwe aniyazi i-responsibility yenu amabhizinisi enu sokwaba okwenu nezisu zenu nemindeni yenu anisenandaba nomakhelwane nesizwe anisenandaba. Akusiyibhizinisi-ke into masenjalo, ibhizinisi lokwakha wena nomndeni wakho nesizwe sakini. Maselakha wena nomndeni wakho noma wena wedwa libulala isizwe sakini sekuwukuthakatha lokho akusasile ibhizinisi. And then bese ngizokhumbuza u-2020 namhlasela yini ugovernment ngenkathi ethi nivala ama-taxi namhlasela anizange nimhlasela awulula ukuhlasela amaZulu akini ngibona nigude ekuhlaseleni amaZulu akini ney'nkabi zonke zenu zihlasela kalula amaZulu. Yinini enibhubhise amaZulu ku-taxi industry esiphethwe abezizwe la eGoli ngale ngqondo le esenaba nayo. Babengcono somateksi bama-80s and early 90s. Nina anisekho right, unembeza ufile. Ngiyakusho futhi angithi ngizolikhuluma iqiniso mina ngisindisiwe egameni kaJesu. Yabona kufanele sisabe uNkulunkulu kuphela. Ngizokusho futhi odayisa izwe lakhe i-inheritance yakhe for isisu sakhe isahlulelo sakhe siyafana nesika-Esau eBhayibhelini at selling the Zulu land, the country of South Africa for your bellies, for your food. Then uNkulunkulu uyazi ukuthi uzonahlulela kanjani kodwa thina hayi asilweleni izwe lakithi samukela ukuthi asithi half ye-taxi industry isohlanganithini lama-foreigner. Alright, asikwamukele lokho sikuqaphele kodwa siyilwele i-South Africa yethu with or without the taxi industry. Face the military, face the taxi industry, face the government, face everybody who wants to kill us for defending our country. Angeke sikwazi u-70% abantu ukuthi balambe bahlupheke ukuze nina nihlale nidla. Nina-ke befuze ngabe nisihola phambili ekutheni silwele lelizwe ukuze wonke aphumelele, hayi nina nodwa. Nifana nama-black
middle class, you are exactly like whites. Actually, you are worse than whites. Amabhunu ayengcono kabi kunani. Inhliziyo zethu amabhunu ayephumelela ebephumelelisa nesizwe sakubo. Nina nifuna ukuphumelela nodwa anisiba abantu. Ngiyabona. Sacela kubuye ubuntu nakwi-industry yama-taxi. Ingenzeki lento esayibona eMarabastad, angenzeki lamanyala esiwabona eHarding. Benithengiwe, nithengiwe. Bani Malema senikhokhele nabo Helen Zille nenkatha ne-ANC sebenithengile already. Thengeka kalula kanjalo. Amadoda emuzi adayisa isizwe kalula kanjalo. Kulwelwa izwe. Nani kuphi ngo-2020 nakwazi ukuhlala unyaka wonke ningasebenzi, unyaka wonke. Namhlanje kuje imashi ezidlulayo usuku olulodwa sekulabhala nithukuthele, hey month end kwashacema cha nithengiwe, ya sell outs. It's very sad ukubona kwaZulu sekwaba namadoda amadala abadayisi. It is shameful. Sakhula siwahlonipha amaZulu.